Dumani yathumesizweni isithatha somdebe nondela msimba bejebeje mpazweni empahla thisho zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimbane mkhonto kwazi ngazi indaba ikhala amanzi dictionary indaba yititi umndeni ngibingelele yonke indawo lapho nikhona South Africa yonke maphethelo namhlanje ngibuyile sithi thina sihleli nabangoma sihleli nomakhosi sesandleni esifudumelo phansi egagasini eThekwini kwenyama kayipheli phela amazinyo endoda phezulu kwelase Johannesburg ngibingelele kwelase Cape Town ngibingelele phesheya kwenciba eEastern Cape Molweni bese siyabingelela kwelase Giyani sithi madekwane siyabingelela kwasevenda bafowethu namhlanje ihlangene izinyanga bahlangene amakhosi njengoba ubona yazi mawubuka ungathwasanga nawe uyayizwa lento ya reporta kwenu ukuthi khona into ezawenzeka namhlanje angazi ngikuphatheleni kodwa ngikufihlela induku emqubeni khona into ezawenzeka wena ongakazi usizakele uyakhumbula ukuthi ngasho ngelinye ilanga ngathi kukhona umuntu engiyomsiza ngokuthi afike kumina ngimhloleni khona umuntu engiyomsiza ngokuthi ngimxhumanise nomuntu ozomsiza namhlanje ke asazi ubani kodwa bonke abantu engibalethelana uyazi ukuthi angikuphatheli umphuphe ngikuphathela umuntu original lalela ke wena wakwahlushwa imoya wena wakwahlushwa izinto uthi mawubabuka ubone ukuthi cha khona into ezamsiza la khona into engiyiphethe la namhlanje engiphethe ngibaphethe bonke bafowethu ngiye phansi ehluhluwe ngihamba ngawumbuya naye phila ngathi buya phuma ehluhluwe uze la ngoba namhlanje into engifuna kuwena ngifuna into enzima kakhulu doctor ngedula phansi ezweni lasehluhluwe kodwa ngokwakha wakwe phansi endaweni Basemahlabathini la Abelaphi la akhe khona igama lami ngudokotela uKhehlelezi ongidabuka phansi endaweni Eastern Cape engakhe endaweni Basemahlabathini Abelaphi eThekwini Dr. Ngedula ngibingelele baba uyaphila Khehlelezi ngiyaphila kakhulu dokotela ungedula phose lokhale ukuthi incenje ngensimbi abamhlophe ngingokubala sezwe elindida umgilo wemanga ayingenhla kwakhe abayibona nabawuvala umlomo bezwa kuthiwa banike namakhanda ngumela phesintu khona endaweni Basemahlabathini Abelaphi ngumkhawulo weinsizwa nginesandla esikhulu kakhulu einsizweni kuyo yonke imikhakha 2023 sengifikile ngigalelekile ku TV ngiyabonga Daddy uzwile ukuthi thini uthi ugalelekile isosha madoda bonakele namhlanje uyabona ke namhlanje bafowethu kuyoshiyana ukwenza kungenza ukuthi nawe uyinyanga uhleli lapha ekhaya uthi ngiyafisa ukuthi ngiyofinyelela kule leya komiti engilibona lihleli lapha cha bafowethu ake ngikutshele nje i-background ekhani lezi nyanga uyibona la ezesendaweni yonke azinamona zidle sitshene sodwa zithi asinamona ngokwelapha nami ngaphuma kwelami ibhodo nawe waphuma kwelakho ibhodo asike sibange ukuthi silapha abantu basiphila abantu uyayizwa ukuthi umkhawuli weyinsizwa ngesandla esikhulu bese kuba ukuthi insizwa yenze njani ngenza ukuthi khona insizwa ecashile njengamanje iyafisa ukuthi sizwe inezitho ezinkulu kakhulu nangu Dr. Ngedula awuye khona ngiyakhomba ngithi yakhona yebo ukuloke nithi ukhehlelezi suka ake ngibona ukuthi namanje ngibheke phansi endaweni yale NDW endwede Msunduzi Dr. Blose ngiyabingelela Dr. Madoda Ulane Blose lona ushingu Ndelu Nyawonhle kwelasendwe okhulele khona eMahlabathini Danke right uthi uqolane bathi mabembiza bathi Menex mase besho kanjalo lo bathi yela Menex magama akhe laba bembiza ngawo engakangena ilento esingenile the mase bemngeni lo gogo bamkhunga njengoba ubona uthi ngibingelele ukuthi uthukile khona embambile ngithi kahle baba funa ukuluma nepitbull khona indoda engihleli nawo la nesidalo esandleni sami sokunxele ayikhona ithi ngeke Khehlelezi mina sengifuna ikhala nje straight sengifuna ukuchitha amathambo njengoba nilibona lilikhehle ubona lemhlophe lijulile unenjula wena waziyo mawumelaphi ukuthi yini injula ikhona ke la ngiphethe yonke into namhlanje ngengasho ngathi ngizowaqaqa lezinto naye uphuma phansi endoda ethapha amasi lapho makhona babumbani angazi noma udume ngokushaya abantu ngezulu noma izibongo zakho zithini kodwa yena umbani ngeza kuphi lezi izibongo babumbani awungoqele nje qala yeza kuphi lezi izibongo sibongo sakambani mawunga silandela ngebackground yakho nje omani obani umbani igama lami lasethungweni umbani wawudume kakhulu wena uthe uzathi asukuzama uthanda ukudlala ngombani awushoke ubani mina kahle kahle mina ngokashuka kabidi kakagane kangcobo kamsheni kambola mkhashana ugabathathelele abantwana ozimajelo mokwaze mvuka kodwa esipha ayibhexwa owabhexwa Emahlabathini ngemlenze nangeyingane yawangena phakathi ethe danke lwela lokunyanga baba danke uzwile
ngihlale ngisho ngithi kufanele kube nokufakaza emsebenzini wakho sokuwenza ke manje ukuthi kusuke kwenzakalani. Ngiyabona njengamanje le ndoda ngangena ejele ngaphuma ngayophuma ngensizwa ngineyibongo. Suka madoda wena ezakho zithini bo wemame ake ngidlule ngijima ke nyalapha manje phansi emnambithi angazi ukuthi ngiyofuna nemnambithi kodwa ke khona uMakhosi engiyobuya naye Makhosi uShabane bazomazi kakhulu abaningi lapha na kuvuma FM ebejwayele ukungena ekseni engena noSibutubuntu engena khona abanye abaningi bamazela emoyeni bemuzwe radioini abakazi bambone Makhosi uShabane odume kakhulu ngokwelapha ziningi izinto azelapha kodwa Makhosi uShabane namhlanje bayabona emakhamereni ababukela senabo abalaleli ke manje sesinababukela ababukayo Makhosi uShabane over to you siyabingelela Makhosi thokoza emakhosini ngibingelela amakhosi ehlangene nawo njengamanje umhlaba wonke jikelele iningizimu yonke eSouth Africa make ngiqale ngizethule kuqala emakhosini uShabane lo usobhuza umgobodakalelo ubudala sibenze ukuthi ingamudlisa amagweba emkhonto ekhanda isanda khona phansi ebhula la ngiphuma khona kodwa ngisebenzele emahlabathini ngiphuma esandleni sami undaba ezethu umzikazi amahlobana okhedla ebeke ngabantu ngendaba okuyena ngiphasisa Danke ngizwile Makhosi uShabane Hawuthi Makhosi uShabane ngeke madoda ngibamele mama uthi ngeke madoda njengamanje ngibamele mama ngizwile nishale entweni kodwa ayingenzanga ngale ndlela engifuna kodwa mina ngizoyenza lento asazi ke Makhosi uShabane ukuthi wena uthembeni ngoba la phethe indoda eshaya ezulu ayidlali unozana esibhamu sakho dubula siyobhekana kodwa uyobona wena uthi wena oshaya inyanga yakho akhathi inyanga yakho uthembeni wena hayi khona ake ngihambe njengamanje ngibhekela phana kuMakhosi uhlophe Makhosi uhlophe uphuma phansi emanganganeni wena wasendwetwe sicela ukubona abasendwetwe lapho ababukayo bathi izandla phezulu madoda NDW ninenhlanhla nam phansi emanganganeni Makhosi uhlophe Ibonge balaleli ngoba kakhulu ukuthola ithuba lokufinyelela emsakazweni namhlanje bezongibona ngiphakamise ukubonga kakhulu usho mina uhlophe omkhulu uthuveza kamnye ntombazana ngokeza bafazi nezindawo nyama usho uthafa amathafeni sibovu silwane usho unkosikazi omama kodwa owathi mayithabatha idlozi kodwa waseba uzinda siyamkhonkotha usho yena ke manje ngithi namhlanje sizobona amakhosi amakhulu esifisa ukubona Danke Makhosi uhlophe-ke uyazi ukuthi ayavuka labantu sizobadobisa ngoba hayi khona bafowethu nikhumbule ukuthi namhlanje silana sisakaza bukhoma sisendaweni yaseThekwini la esiyishayela khona yonke lento kukhona abazosizakala kukhona abazothi mina Khehlelezi ngizothanda ukubonga ngasizakala ngoba ngathola uma wami ngoba phela asimazi baye bathi mabekhuluma ekhaya bathi hamba bafowenu uyobathola ngendlela uyobathola phambili namhlanje bonke labantu embaletha la abantu ozothi mawubabuka abantu ozothi mawuyabona bese uthola usizo ukusizakala mawuqeda ukusizakala ube usuyasho ukuthi mina ngathola uma wami ngathola ubaba wami njengoba nibabona ke namhlanje ngithima ke ngiyaphansi le ayikhona madoda uMakhosi ngiyomlanda ke ngiyolanda umamthimkhulu phela mina laphana ngingagana khona umfazi wami oqala kwakuMahadebe angazi noma bahlobana uHadebe nomthimkhulu kodwa ngazi noma kuyahambisana kodwa khona kucishe kufana ake uma wami ke lo engimlanda wenza laphana mawami eshowe phansi eshowe ngimlanda khona kodwa ngokwakhe uthi sengakhe emahlabathini udume kabi hey ngamthontsheni angishongo lutho kodwa mamthimkhulu ngiyabingelela emsakazweni ngibingelele lezangoma zonke sihlangene nazo phansi eThekwini ngithi mina ngubungane kamakhulukhulu ndlubu zamile kabi zamile emthondweni zadliwa umthina ngobela umcele ngithi hayi ngikhona kule ndawo nami ngijabulela ukuthi hayi sengizobe nami ngibonwe ukuthi hayi nami umuntu okwazi ukulapha ikhaya ukuthi uyakwazi ukusondela lokho nami ngisho right kukhona into esho uma wami laphana uthi nduku zami emthondweni isizulu singasibalekeli isizulu ngo wena uyena umzulu isizulu leso kodwa khona zamila ukuthi zayimila kwenze njani ake ngisalise ngibuyela kuyena uma wami lapha uMamthimkhulu zokhumbula ke ngingasho ngathi uMamthimkhulu lana wena wongowaHadebe uma wakho lana ungenze ukuthi mawulele ebusuku la uphupha usizwe abantu bakaMthimkhulu cha ngikuphathelene namhlanje Mamthimkhulu ukhona into okwayikhuluma la eyibongweni zakho ukuthi wena Mamthimkhulu sebeyosizakala abafuna ukulaphela ikhaya kahle wena mawuthi ikhaya ngoba ikhaya I believe ukuthi izinto ziwu2 ungenze ukuthi baba induku ayivuki ungenze ukuthi ikhaya uqinisa umuzi wena ikhaya mawuthi uyalapha kanjani ukuzama ukuthini lapha yebo
Lapha bengikusho lapho bengisho khona ukuthi imizi yabo. Yeah. Ngeke unkosikazi aphuma hamba. Ashiya umuzi ngoba nakho kuthiwa induku kababa ivuka. Sikhona kufanele simsize. Namadliso nawo. Namadliso siyakwazi. Jesus! Ngiphume ndoda ibuye ihlale ekhaya. Yeah. Kade unkosikazi engasabi unkosikazi nezingane engondlini. Yeah. Imake wewe mamthimkhulu. Idliso nayo. Idliso Ngidlisani ngiyakhipha. Oh uyalikhipha. Yebo ngidlisani. Okay, ngiyakuzwa manje ngifuna ukuzwa la mamthimkhulu mawami ukuthi umuntu mayefuna ethi indoda iyangihlupha manje. Ake ngixolele ngalowo mbuzo ngoba ngimzwile ungedula. Ngedula. Ngizwile ukuthi unesandla esikhulu esiphawula amadoda. Ngifuna ukuzwa la ukuthi na indoda iyafika ithi yeba kunensizwe engibanga nayo umfazi wami iyamtshontsha umfazi wami kakhulu. Unayo lento yokuthiwa ucupha umfazi ukuthi indoda mayike yafika igaxele phezulu. Kuyenzeka lokho ekulapheni. Is that possible? Angibonge ithuba dokotela. Yeah. Ungena enjulweni, ungena endabeni enkulu. Yeah. Ngithe ngisanje esikhulu sokuxhawula insizwa. Yeah. Kuyo yonke imkhakha. Yeah. Ngoba kahle kahle siyavikela nokubuyisa izwe lakithi eSouth Africa ukuthi thina njengabelaphi abantu bazi ukuthi akudlalelwa phela thina. Yes. Uma ngabe insizwa iphazanyiswa emzini kababa wayo noma iphazanyiswa esibayeni sayo. Sinakho thina ukuthi sisibiyele isibaya sendoda. Okusho ukuvikela unkosikazi wendoda. Mayisuka ikhipha inkomo asikhulumi thina ngabantu abajole emakhoneni. Sikhuluma ngomuzi ukuthi indoda yakho umuzi, insizwa yakho umuzi iganile. So nangu usibanibani nosbanibani bayamphazamisa. Bese uthi ngedula before uqede lapho. Ake kuthiwa indoda iyashona usuyenzile lento kumfazi. Umfazi usemncane ufuna ukuqhubeka nempilo yakhe. Kuzokwenzeka kanjani lapho? Ngiyawuthanda lo mbuzo. Dokotela ujulile futhi ngiyawuthanda. Kulolo hlangothi lolo uma kubiyeliwe akusekho ukufohla. Indoda iphila noma indoda isihambile. Sibiyelile. Engikuthandayo nengifuna ukusho izwe lilalele. Akusilona elami icala. Kodwa icala la lo ngongozile wathi baba ngedula awuphose baba. Ngase ngiyaphosa. Ngalondlela angikwazi ukuthi uma ngabe sekuhamba umnomzana bese ngicathama kumama ngithi ubaba wafika wathi asenze kanje. Kusele kanjalo akahlale phela lo mama abe unkosikazi noma indoda sihambile. Inkomo ingane zaphuma nje. Udokotela ngedula loyana phansi ezweni laseTutuwe owakhela Basemahlabathini indoda edume kakhulu lapha ngokugaya ithi mina isandla sikhulu sokukhawula insizwa sondela insizwa bekade ekhuluma lapha eyithathe kumama umthimkhulu engimbiza ngomama owangizalela umakoti sisuka kakhulu sigijima kakhulu khona indaba engifuna ukuya kuyona le ndoda eke yangathi yayithinta aphinde ngayikhuza ngathi suka lapho yapi ndoda ungadlaleli lezo zitsha kodwa ke sengifuna igeqa amagula ke njengamanje ndoda mawujuwena ushukela uyawulapha ulapha kanjani ushukela ube uhlula udokotela bethu ushukela ulapha nekuyadambiswa wena uyawulapha noma uyawudambisa ushukela ngiyawulapha ushukela ulapha mangabe uphezulu ushukela ne-BP kuzoba masa futhi ilonda lese imanzi kunomehluko phakathi kokuthi wena uthi ulapha mangabe uphezulu ne-BP phezulu kunomehluko phakathi kokudambisa nokulapha wenzani wena lana udokotela uBlose ke lo wenzani udokotela Blose mina ngiyawulapha uphela ushukela uphela kube ku-level nje yodwa ngoba sonke siphila noshukela siphila ne-BP kodwa konke kuba nalento ungangitshela izihlahla ezimbili ungangitsheli zonke ezimbili nje ukuthi cha mina ngithathe lesihlahla nalesi yebo mina ngifaka lento ngifaka u-BP nawo ushukela ngifaka inhlaba ngifaka insangu ngifake impepho right. Okay, udokotela uBlose lo okhuluma njengamanje okhuluma gogo nawe ekhaya ngenzeka ukuthi uzukulu ukuvulela ifoni yakho uyabuka manje ku-YouTube uhlushwa ushukela kunomuntu njengamanje uhlushwa ushukela induku igcine ingasavuki uyakwazi ukuyibuyisa igcine ivuka noma uyalapha ushiya kanjani bese uthi dlulela kumama umthimkhulu umama umthimkhulu awuqhubeka ngiyakwazi ukuthi ngikudlulisele phambili uma ukuthi mina ithemba leli lamadoda engilenzayo
ayivuki indlu ngiyakwazi ukudlulisela. Right, udokotela uBlose lo kade ekhuluma laphana kodwa njengamanje angiqedile. Ngifuna ukuya lapha kuDr Mbani. Dr Mbani, uthe mawusho izibongo zakho ukhona lapho ufike wathi wena mina ngiyinsizwa mina ngakithi ngiyinsizwe emahlabathini zake zangifaka ejele zahluleka. Yini eyifaka ejele? Ejele ngangifakwa umona. Okay? Unawo umuntu okulapha umona? Umuntu okulapha umona ukuthi umuntu nomuntu kufuneke umnikeze imfihlo izomphilisa. Right. Ake kuthiwa njengamanje kunomuntu okhaya unomona uthi ngiyafisa ukulapha umona. Mlapha kanjani umuntu? Uzumlapha umona kufuneka umnikeze lento ayifisa ngenhliziyo, umnikeze indlela yakhona. Yini wena kahle kahle odume ngayo le engaka enza ukuthi ngoba ngiyezwa bayakhuluma ngawo. Yini le engaka odume ngayo? Ngidume ngokuthi ngumbani okhanyisa nakumnyama khona emzini yabantu. Makumnyama ke kusuke kukhona izinto ezonakele emzimbeni lo. Yeah. Bese ke ngimbula isembulo sokukhanya ukuthi uma umuntu elahlekele noma umuntu ofile noma impahla elahlekele ngikhanyise esibukweni abone ukuthi phambi kwaze ufika lalo muntu impahla yami ihamba yaze yalahleka yagcina. Oh, ngezinye indlela unesibuko wena umuntu mayefuna ukuthi ayibonele udlala ifilimu uyamfaka ukuthi buka laphana yonke bese uyayithulela wena. Bese ngiyithulela. Right, udokotela umbani ngiyakhumbula ngisafika kudala lana batshazwa kakhulu namanje usabatshazwa. Wena ufuna ukuthi esibukweni bese uyibonela izinto zakho zonke ukuthi indoda yakho ithandana nobani. UDr Mbani ucela ukufaka esibukweni nje. Ebese uyayibonela indoda yonke umfazi wakho ukuthi ngayibona le ndoda. Kusuke ngasho yena kusuke kusho lezi zinto zakho ngithi zisuke zibonisa umuntu nomuntu owazi ukuthi la uhamba unekemera ekubukayo. Izodlala ifilimu kuDr Mbani ngoba isitha sakho masisuka la siya kuDr Mbani thatha ucingo lwakho ubone le ndoda. Thatha direction mawukuthi awumthole efonini. Believe me, phone Khehlelezi indoda enganamona mina ngizokuthatha nokubeka kwakhe ngqo. Ngithi dlalisa ifilimu mkhulu. Njengamanje siya kuMakhosi uShabani. Makhosi UShabani khona into akayikhuluma laphana eradioweni. Uthema ikhuluma laphana eradioweni. Abantu bayizwa baphinde bathi Makhosi UShabani siyafisa ukuvakashela. Makhosi UShabani le odume ngayo kangaka yini le odume ngayo kangaka? uMakhosi Uhlakane udume kakhulu ngentonda lezi ekuthiwa ushukela mabezisha bazibiza ngamagama abelungu. Nesilonda esingapheli sesibolile sona ngisifuna ngempela lesi sezohamba yonqumo. Ngiphinde ngizoduma nge-stroke hayi awunike umuntu eshaya stroke manje angakayidokotela hayi ngoba odokotela bezihliwa kodwa ngifuna lesikhathi esihlala manje ngami usuhlwabele usuthe ngisumtshela usakwazi ukuhamba ngiyabikho ukuhamba uyele endaweni yakho. Right. Right, uMakhosi uShabani ukuthi njengamanje ungenza ukuthi uyabuka usesibhedlela uhlele esibhedlela nodokotela sebedecide ukuthi lolo nyawo balinquma. Lalela, ngicela utshela udokotela umdlali le video uma ungibuka njengamanje umdlali like this video stop right there. Uma kanjalo udokotela uMakhosi uShabani uthi give her a chance. Kungenzeka kwenzeke something. Shaya stroke njengamanje uhlela ukwazi ukuphendula. You can't do anything and you are going to business yakho bayishaya bayibhala bayiqeda and akukho la usizakala khona. Ngicela njengamanje thinta uMakhosi uShabani. uMakhosi uShabani uthi uzoqaqa and yes we do have ama references izinto azenzile kodwa ngigijima njengamanje ngiyakuMahlophe. Oh Mahlophe mangake phansi eNTW ezihlahleni Mahlophe unolaka. Ake sibuze ukuthi yena yini le adume ngayo kakhulu. Maybe uthi mayithwasisa noma uthi manje Mahlophe udume ngayo. Bonke dokotela. Hayi engidume ngako dokotela ngidume ngokuthwasisa dokotela. Yeah. Ngiyathwasisa dokotela. Enginako ukuthwasisa ngibongela ithuba lokuthi ngithole noma kukuningi engikwenzayo kodwa okuningi enginako ngiyamgeza umuntu. Okokuqala nje ngiyamgeza umuntu ngimbuyisele ebunganeni bakhe ukuze singene ezintweni eziningi kufanele sizenze kuyena okuningi engenako ukuchaza kodwa kufanele ngiqale ngimgeze eqali mangiqeda ukumgeza ngezinto zakhona izinsizi zakhona zokumgeza amakhamba khona ukumgeza ngimbuyisele esithunzini sakhe sobungane ngoba phela masingaka nje usuku umuntu esedlule emaphutheni amaningi adlule kuona usidinga umgeze umuntu umbuyisele ebunganeni ngidume nabo kwembula nangakho konke enginako ngiyabonga dokotela. Ake ngibuze Makhosi Hlophe angibaleke ngisekuwe nje la. Kuyenzeka umuntu asuka athi yazi Makhosi uHlophe ngimzwile ekhuluma ngoba ngiyakwazi impela avela asuka athi ngifuna ungithwasisa ngaphandle kokuthi aboniswe wena kodwa uthema ekubuka ukuthanda kuyenzeka ukuthi umuntu ayishuzela afuna ukuyothwaswa wena.
Thokoza dokotela. Akujwayelekile dokotela. So yini umuntu ofanele ayibone ezokhomba ukuthi ufanele uthi so wena ufanele abone ngani mayisekhaya? Thokoza dokotela, engikuthandayo ngiye ngithande mayiqhamuka umuntu ethi ungibonisiwe. Danke. Ngiye ngithande mayiqhamuka ethi ngimbonisiwe umama endaweni ethile. Yeah. Uma khosi uhlophe, ngize ngikwazi ukumamukela. Futhi mayisefikile ke ngifuna ukwazi nasethongweni lakho ukuthi ngempela limthumela mina yini limthumela ekhaya ngikahlonke. Right. Njengoba ngisho ngithi namhlanje sihleli nabo abangoma bahlangene njengoba nibona behlangene. Uma sihlangene kanje sisazoba neshow la esizoba khona live. Ukhulume nabo bukhona. But konke ngizokusho la ngizokusho ngithi mina ngiyathatha i-guarantee uma kukhona into abazoyenza wrong ngicela nibuye futhi kimi nisho ukuthi lento ayikhuluma kasayensi. Kodwa ke ikhona into engithema ngithi ngiyabheka ezinkundleni zokuxhumana kwaba nombuzo obuzwa abantu for the last 10 minutes esihamba. Umbuzo obuzwa abantu uthe Khehlelezi ikhona yini into okuthiwa amanzi amnyama? Sicela usibuzele komakhosi ukuthi amanzi amnyama yini? Kusuke sekwenze njani mase kuthiwa ekhaya kunamanzi amnyama futhi sisuke sizoyilapha kanjani? So ngizocela ukuthi ubaba ungedula u2 minutes nje ngimnikeze. Baba ungedula abantu bangibuzile la ku social media futhi ngaze ngawubhala umbuzo phansi ukuthi akhona yini into ngempela ikhona lento okuthiwa amanzi amnyama futhi babona kanjani ekhaya ukuthi sekunamanzi amnyama? Mandumane ngathokoza ngaphinde ngathola ithuba babukele emakhaya. Amanzi amnyama akhona. Masikhuluma ngamanzi amnyama sikhuluma ngokoniwa nobonakala kwedlozi ngoba amanzi amnyama ilapha izinto zomuntu zingalungi khona. Kungeve ukuthi umbethe ithunzi elimnyama yena emzimbeni kodwa kuukuthi edlozini lakhe kunomonakalo khona. Idlozi langcoliswa, idlozi laphendulwa, idlozi linesefungo, linezinto eziningi. Ngakho ke uma konakela idlozi konakala impilo. Yilapho ke khona esesikubiza ngamanzi amnyama. Lento yamanzi amnyama ikhona futhi iyayihlupha imizi eminingi nemindeni eminingi. Zikhula ingane zingelutho, bakhula amakoti bangagani, amantombazane angagani, insizwa zingagani, zihlushwa amanzi amnyama. Kuyinto ekhona dokotela. Right, ubaba ungethula laphana okhulumayo maybe ukhuluma into obhekane nayo njengamanje ekhaya namanzi amnyama nafunda naqeda sekufanele nisebenze anisakwazi ukusebenza. Ake ngizwe ukuthi ke laphana uMamthimkhulu yena le ndaba yamanzi amnyama angayichaza athini. Mamthimkhulu ngicela ukuyiphosa kuwena mama wami ngizwe ukuthi le ndaba yamanzi amnyama uyakholelwa yini wena kuyona futhi unofakazi ukuthi ayimpela ngake ngayibona ukuthi iyenzeka futhi ngake ngayilapha. Uma kuwukuthi uyayilapha noma uma uthi ayi mina ngiyilapha lento ngizwe uyayazi lento okuthiwa amanzi amnyama? Ngibonga ithuba. Amanzi amnyama njengoba esho nje babungedlula khona. Into ekhona amanzi amnyama njengoba ibeka nje ibeka ngayo indlela ukuthi kuyonakala ekhaya njengoba esho nje kwenzeke izingane zilwe ekhaya siphuza utshwala ngalendlela eyisimanga kungalungi lutho kufa imfuyo ekhaya. Ayikho into elungayo nje egcekeni kusuke kunjengoba esho nje baba kusuke kuphendulwe lapha ethongweni emsamo. Right, uMamthimkhulu laphana kodwa ke angeke ngivalele inkabe yami ngaphandle. Mani awuhlale phezulu. Impela amanzi amnyama ayinto ekhona. Yeah. Futhi ke amanzi amnyama ayinto efuna ukulandeleka umelaphi efuna uyilapha. Yeah. Ngoba ngisho ungabaleka uye eGoli ungwala ezansi eThembini. Yeah. Kodwa asweza ukulandela ngoba phela ithongo lakho eliphila kwena lisuke lonake. Iyalapheka yini? Amanzi amnyama ayalapheka. Alapheka kanjani? Amanzi amnyama alapheka ngokuthi ekuqaleni kufanele ukuthi umuntu wakhona awavale. Lithuliswe idlozi, lilalele ukwelashwa lona uqobo lwakho. Kuthi ekugcineni ligezwe idlozi, libese likwazi ukulalela lo muntu okulomndeni okade elashelwa lona. Right, ubaba umbali laphana kodwa angimshiyi ngaphandle uBlose ngoba yamzimba liyakhuluma ngembiza kaShukela. Kodwa ngifuna ukuzwa ukuthi le yamanzi amnyama wayizwa yini Blose noma uthi hayi mina ngisuke nginakele uShukela wami nginakele abantu bangashukela bayakhohlwa isikhathi esiningi kodwa ke angazi uma wayizwa le kaShukela baba Blose. Ngibonge nje ukulapheka emphefumulweni njengamanje ngawo amanzi amnyama. Thina ekhaya sihlasele kakhulu ke ndoda amanzi amnyama sizibuye sizele emahlabathini ukushonelwa yibo bonke abazali uqobo nabangizalayo nabazali bodadewethu bashona nje bonke ngoba sila emahlabathini. Amanzi amnyama ayingozi kakhulu kuphela kuza kuphelisha imfuyo
uma ufuna umsebenzi ongawutholi nje wayewona ungasebenzile iwona amanzi amnyama asuke ehlasele sengilaphekile njengamanje mayibeka udokotela ubabungedula ngiyalapheka njengamanje. Right, uthi ubaba uBlose ngiyabonga babungedula wayiqaqa kahle angazi noma ikhona into osafuna ukuyisho yini Mashabane ngale ndaba yamanzi amnyama. Ngiphinde ngibingelele amakhosi esinawo. Amanzi amnyama ayiprocessende kahle kahle. Ngakhona kakhulu futhi embi. Amanzi amnyama ayizigaba ezihlukene, amanzi amnyama ayenziwa abantu bakwenzela ukuthi izinto zakho ziphenduke zibe mnyama. Afuna ukulandelelwa ungaba kabe umakhosi uma ungathi manje umsebenzi ungaqala emanzi amnyama. Ngoba kahle kahle sisonke into basihamba amanzi amnyama sinawo. Umsebenzi nomsebenzi oqala uqale ulaphe emanzi amnyama ngoba izinto uyaphendulele uthi umsamo kanti uza kahle bese beyivala bephendula. Uyaphendula amanzi amnyama ukuthi la ekhaya mangibona ukuthi amakhosi hlophe ehamba kahle ake ngithi yini ngalomndeni mhlambe elingezi kahle ebese ngiwaphendula ukuthi kungabi kuhle ngamakhosi kube mnyama bese ngikhanya ngami. Uma ngifika ke mina ngomakhosi ehlabane nje la ngihamba khona ngiqala umsebenzi wami qala ngokuthi ngithinte amanzi amnyama ukuze umsamo la ekhaya ulungiseke ngoba ngingakwenza konke kodwa mangaqala ngapha amanzi amnyama bazosala bethi umakhosi bezokwenza. Right, makhosi shabantwana kade siyakhathula njengamanje ngicela ukuzwa makhosi ukuthi wena mawusika weljikayo usuyivala uthini ngale ndaba yamanzi amnyama. Ngithi amanzi amnyama abantu abawasukumele ngoba umuntu uyaza yaloke ekhomba lapha kanti ushiye wona amanzi amnyama. Ungahamba uye phambili kodwa umuntu ongaqala ngokuvala amanzi amnyama ukuthi asiwasikumele izinto zethu zimnyama zigizigcile zinjena nje iwona amanzi amnyama. Umsamo uyahamba uyovula amakhosi abantu umsamo wakho ungcolile. Kodwa usukathi emanzini amnyama aphehliwe aphezulu ukuthi lo msamo ungabi right la ekhaya. Ubone ingane ziyabheda abadalayo bayabuya emendweni kuyadivorce kwenziwani sukela lapha ungagcini ke thina vale kuphela. Imake ngifuna ukuthi vele sisazobuya ngelinye ilanga uyichaza ngoba mawuthi kungagcini lapho ngoba usafuna ungena kakhulu kodwa ngifuna ukuthi uMahlophe ngizwe ngoba khona ngathi ufuna ukuyisho lapha Mamhlophe. Ngibonga dokotela ngibonga nabalaleli emakhaya. Yeah, abafeli ke manje. Belalele abafeli emakhaya. Yeah. Ngibonga kakhulu ngoba makusakhulunywa ngale inkinga yamanzi amnyama. Amanzi amnyama inkinga enkulu kabi ngoba ungabona izinto iphenduke ekhaya zingabi zinhle ubone kuphendulelana ngisho abantwana ekhaya kuphendulelana umndeni ekhaya kudonsiswana okweyilona lo wayele amanzi amnyama afuna ukuvalwa ekhaya amanzi amnyama bavala amanzi amnyama abantwana ugezwe ngisho ikhaya uqobo mase kuvalwa lamanzi amnyama ngoba lamanzi amnyama ayayenza ingozi ngoba kungaphenduka izinto ekhaya abantu babulalane bodwa kanti inkinga amanzi amnyama ayibhekekanga kahle indaba amanzi amnyama. Alright, okay, umakhosi lwana umakhosi uhlophe from Endwede njengamanje sogijima ke njengamanje sesithathe inamba ngoba kungenzeka ukuthi ekhaya uyabukela enuyasho ukuthi khona umuntu owakhuluma enye into engibhekene naye inkinga sizoqala kubaba ungedula lapha baba ungedula before nginike inamba lapha awubona ngathi South Africa inamanzi amnyama. Ijoke nje ngiyayisho nje angazi ukuthi na ubona ngathi South Africa inamanzi amnyama. Kwakhala kwathinqeko fana nensimbi yabamhlophe. Dokotela sisenkingeni ezweni lakithi South Africa. Ikhungethwa amanzi amnyama. Nabo wena bengifuna ukuthi ungivumele. Kodwa before uyihlaziye ungene kuyona sizobuye siyihlaziye awusho inamba yakho ngoba khona umuntu ofuna inamba yakho njengamanje. Udokotela ungedlula phose. Inamba u073 976 1982 udokotela ungedlula from elaphana usuka ngokuzala uzale ehluluwe kodwa uhlala endaweni Basemahlabathini inamba yakhe othe ithe 073 976 wasethi 1982 073 976 1982. Dokotela uBlose naku sikhungethwe angazi noma amanzi amnyama wena kube washo wathi impela ekhaya esikhungethwe kodwa ngelina mebuyo kuyichaza ukuthi ubani wade nenisizile kulamanzi amnyama okwamanje ngicela ukuthi uhlale phezulu kwenamba ngoba izwile ukukhuluma ngento enhle kakhulu ukuthi ushukela impela ugogo umuntu one depression ohlele umuntu oyibusiness yakhe liwayo in but ngicela ukubuza Dokotela uBlose before ukhipha inamba uyasebenzisana nabantu baka Department of Health? Ngiyasebenzisana kakhulu imbiza yakho isike yayo kuyo check
nami ngakaze check kodwa isisebenza kakhulu ngoba sekhona esengibavusile nje abantu. Ithini inamba yakho njengamanje? 072 072 85 85 35 35 956. Right, Dr. Ublosa laphana uthi udila kakhulu noshukela yena into adila nayo kakhulu enambeni ethi 072 wasethi 853595 inamba kaBlosa laphana uzomthola futhi ku TikTok yakho ithini? Olane Blose, and then ku Facebook Olane Blose, ayibuye emasisweni. Olane Blose ayibuye emasisweni. Right, ngiye ku Dr. Mbani. Ayisuka madoda. Dr. Mbani ungalali. Nginomuntu oqeda ukutola. Ayabla. Bona ngeke enkulu. Angilali. Dr. Blose, abantu bafuna izulu abantu. Bafuna izulu lezandla. Kahle into abayithanda kakhulu lapha bathandele into yesibuko. Kunomuntu othi mina ngikhathele ukuyohlola kulo ngitshelwa abantu. Khathele into ngiyakukhethelezi. Sengifuna ukuyibonela manje izinto. Dr. Blose, nika abantu inamba yakho. Angeke Blose. Oh sorry Dr. Mbani. Nika abantu inamba yakho. Abantu bayafuna usebenza nini nanini? Ngisebenza zonke nje insuku ngaphandle kwesonto. Ngaphandle kwesonto uyasonto. Kodwa ke futhi konke kwenziwa ngama appointments. Yeah. Okay. Number 062 062 062 062 00 00 669 9868. 062 006 9868 namba kababa uDr. Mbani odume kakhulu ngokuhlola ngesibuko. Sigijima manje siya laphana uDokotela uMakhosi Shabane. Makhosi Shabane usebenza nini inamba yakho nini? Ithi Makhosi Shabane utholakala ngazo zonke izikhathi. Kodwa uyajabulela ukuthi uqale ufone kuqala ngoba kuyenzeka ukuthi ngifuna isikhathi sengi ngiyaphuma umuntu angaka. Namba yami ithi 072 975 52 95 072 975 5295 Makhosi uShabane bese siya kuMakhosi uHlophe. Makhosi uHlophe uthi Makhosi uHlophe mina mawungikhupha don't hesitate, just jump sometime ngoba khona into esuke isikhulumile ukuthi mina nawe kumele siye ekhambeni sithwasisana. Kodwa ngiyambona uMakhosi impela into angathi uyikhonze kakhulu ukuhlola. Angathi impela ngizalwa uyena ngoba ayikhamba. Uyambona noma ekhuluma ukuthi unezwi lokuhlola lokushaya umhlaba. Sazi ke masufike kuyena awuqonele sizwe ukuthi yena uzothini. Makhosi uHlophe ithini inamba yakho? Ngibonge Dokotela. Ngibonge kakhulu kubalaleli. Ngizocela ukushiya inamba 072 32 92 451 uthi inamba yakhe ithi 072 3292 451 072 3292 451 Makhosi uHlophe. Bese siya kuma wami lapha egcineni uMakhosi uMamthimkhulu. Mamthimkhulu ithini inamba yakho? 060 80 ngeke asiphi 060 80 92 436 ngiyabonga kakhulu mawami. Nibuye nihlole bantu unoshukela kumele aye ku Dr. Blose. uDr. Blose abone yini angayenza. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ake sigijime siye break siyophuza amanzi. Kodwa sibuya nezinye inkunzi malanga ezizobuya zisijoyine njengamanje ungasuki laphana nje ngicela ugijime uthathe ijuice yakho isaphuza amanzi. Ngiyabuya nje manje. Engabe unezinkinga zokushodelwa igazi emzimbeni? Ukudla kuhlala eswini kuyabuya. Unezinyawo ezivuvukalayo, unephika, umeqo kanye nomzimba omubi. Zitholele iSlayquin sika Prof Khehlelezi esingumakoya esesisize izinkulungwane zabantu. Kanti sikwenza ube nogazi lasebantwini utsandeke. Nasekamelweni osimame ushisa bhe ngeSlayquin kwadlisa imbala lisala phansi. Ngeminye imininingwane sishayele ucingo ku 071 130 7808 noma ku 087 550 1177. Usalindeni, nikela khona ekhemisi kaProf Khehlelezi khona manje. uProf Khehlelezi ake lapho gilizimanga. Ndomandumani athi mesithi njengoba bengekasho bathi ngiyabuya ngisayophuza udrink
sengiphinde ngabuya ngithema ngibuya ngathi ngithi ngiyangena endleleni ngahlangana nabanye futhi phakathi bathi ngeke dokotela ngeke sakuyeke sicela ukuthi nje sithi ukubingelela nje sivele kancane ngoba kufanele into esifuna ukuyilungisa uzokhumbula ke ngengasho ngathi siyafixa sifixa ikhanda washo kanjalo ngizwa wathi siyalungisa silungisa ikhanda ngisafuna silungiseke le khanda ngoba manje ngiyababuka abantu bami la ayibasha bonke labade bekhona babalekile ke manje oDr Mbali babalekele wena owababona impela uyosakaza abantu ngombani lapha khona ke ngibuye nabanye ke njengamanje engwena kodwa ke sanje sami sokuncela ke ngiqale phezulu la kade ehlele khona uDr Ngudula sekuhleli omunye umuntu walapha phansi engujini ezwathini endwedwe ngicabanga ukuthi sendwedwe baba usendwedwe lapha ezwathini enamthana right ubani ubaba lo usedlapha mina bangibiza umbhedu njengesona babeze khona ezahlala baqhubula umphumulo yeah sakhe khona lapha emahlabathini ngoba kade sechazethe usuka engunjini enamthana lapha dabuke khona kokuzala ngoba ngilapha emahlabathini ke ngiphilisa abantu ngezindlela ezahlukene kodwa nje ngidina kakhulu ngomuzi right udokotela uMaphumulo ophuma phansi endaweni yasezwathini abasezwathini sithi shine zwathini shine sho kanjalo komakhosi odume kakhulu ngokuphilisa abantu uthi yena ngomuzi sisazomuzi ukuthi mayithi ngomuzi uchaza ukuthini siyadlula ke njengamanje lapha phakathi endawo khona bazomangala kakhulu bathi Khehlelezi wenzani ngoba phela sigcine kuyinyanga nezangoma ufunani nike lona esingamazi ufunani wabafileyo nophila asimazi lomuntu akeke ngimchaze lo muntu ke ohlela lapha ngesilungu sibabiza ngokuthi it's community health work othi yena mina Khehlelezi ngenza sure la emahlabathini ukuthi anihlanhlathi nodwa ngoba phela bathi mabe sebesidelela bathi siyahlanhlatha kodwa mabe fika amadoda ehambile baye bathi dokotela uthi mase beqedile sebekudelela ajika ngabe sabodokotela ukuthiwa mfana ukuthiwa lo mama lo akasazi ukuthi makhosi wena mama wena masebona so ke lo uthi yena mina dokotela ngicela ukuthi ngisebenze nenyanga mangisebenza nenyanga mayesefikile umuntu kukhona izinto ezifuna thina dokotela khona izinto ezifuna nina besintu kodwa ke ningabi nomhobolo phela sebenzisana nathi ukuze lento lenqoliye phambili ngoba zombili ziyasebenzisana ukuthi abantu abasuke bagxekana kodwa sike simuzekeni ukuthi ubani wakabani mama over to you angibingelele igama lami nguSimangele Ntuli ikhona la emahlabathini ngizala le endaweni zaseshowe eyindile emashobane umsebenzi wakho yini kahle kahle okay umsebenzi wami ukugada impilo emntwini njengoba nabangoma nabathandazi ukuthi sisebenzisane okumnandi la i-160 Cottonland already siyasebenzisana nabangoma number 1 baluleka ukuba clean esigodlweni kufanele baza abangoma ukuthi kufanele kube clean esigodlweni number 2 okubalulekile ukuthi abangoma siba protect ekuthenini ngoba izingane zethu ey'nsukwini zanamhlanje iyouth ama-teenagers ayasihlupha ayakhulela uthola ukuthi ingane ikhulelwe ekhaya uma ngabe ingane ikhulelwe ibisithi iyagula ihambe iye kwamakhosi umakhosi lapho uzofike eseyinika isiwasho esithile bese kuzobe emphakathini sekuthiwa esigodlweni esithile umakhosi ubani ukhipha izisu ngenxa yokuthi umakhosi akanayo i-pregnant test lokho kuyasiza kakhulu ukuthi umnyango wethu wa-health ukuthi uzobhekelela omakhosi ukuthi ama-pregnant test abe yinto yokuqala ebangona right Mantuli Kodide ngiyabonga ukuthi ngizwe into efana nalena bafowethu ngithemba ukuthi lapho khona kungenzeka ukuthi udokotela unesi isangoma umthandazi uyayishaya izandla ekhaya lapha ngoba into ayikhulumile iyasinda into ayikhulumile iyakha kuyethiwe isizulu sesithi ukufunda kupheli masithi ukufunda kupheli nami namhlanje ngifundile bakhona abantu abafika la uthola ukuthi mabefika vele ufika nezinto zakhe mayefika uthi uyambuzisa iwasho uthola ukuthi kuthiwa sekuchitheke isisu bese kuthiwa igama lakho bese kuthiwa wena umchithwe zisu bayothi besuka lapho bethi hayi vele umakhosi unayo imithi yokuchitha izisu kanti yena inkinga bathi-ke abomnyango wezikahulumeni bathi ibani nama-pregnant test nibe nayo imishini enigunyaza ukuthi niba-check-e kuqala ngapha esandleni sami saka-right nginomakhosi
Makhosi ubani wena ophuma kuphi? Ngiyabingelela ababili. Ngiyabingelela mina nguMakhosi uZangwa. Yeah. Ngokusuka ngisuka eTranskei FCC. Yeah. Kodwa ngokwakha ngaphela eMahlabathini. Yeah. Mina ngumlaphi wendabuko. Makhosi. Sebenza ngazo impande. Kakhulu ngiyazethemba. Makhosi. Uthi Makhosi kakhulu ngiyazethemba kakhulu. Kodwa ke khona indoda engiyeqile la ngamaspom nje. Bengiyeqa ngamaspom nginenhlanhla ukuthi zonke ihlale eduze kwamlana hayi khona zizakabi. Lento idumile maybe mawudlela ekhaya uyibuka kanjeyosho ukuthi hayi angazi ngimbone short. Angazi ngimbone kuphi ngoba udume kabi. Uphelezela abayizulwini. Ndadala la esande samthakaleni. Ubani wena? Bonke ngibambe ngazo zezibili Dr. Khehlelezi ngivikelele ababukeli emakhaya lonke indawo insizwa kaNdlovu makadla hlephwe njengezulu ingoma esengo yefisa ngonenda imani uqhuma ndawonye njengetimani kwela seshop entumeni Abelaphi wendabuko right umelaphi wendabuko uthi insimbi ezinye yey ithi mayisizithi ezinye zingabonani nozake zaba khona waphansi endaweni yasentumeni eshowe uzokhumbula kusekhweni lami lapho yila adabuka khona usho kanjalo sizogijima ke laphana siye kuMakhosi uqwabe Makhosi uqwabe ngikubingelele namhlanje bayajabula abazukulu bayajabula abantwana ekhaya bekubona nawe ukhona siyabingelela Makhosi uqwabe. Makhosi akuthokoze ngibongeke enhlonhlweni sikhuleke nje ezansi naphezulu naphansi la ngidabuka khona phansi empangeni esikhawini ngobadlulu mina ke nguqwabe ngumnguni ngophakathwayo nguyeheye ngunkondlo ngivela ntabela vele ehlano thukela kwakuhle kamhlophe engithi ngicabela ngaphesheya ngibashiya abafokazana bekhathele bese ngithi hayi kabi phela nje siyalalela ngoba kuhle ukulalela ithongo mntanethongo ebese wenza lokho kusho ithongo ungenzi lokho kwakho ebese sivula inhlanhla phela kube kuhle kube mhlophe bese khanya Makhosi amhlophe washaya impela hayi usuka madoda uthi bese siyashaya kuvuleka inhlanhla kungavule kunyama ngoba asifuni isangoma esivula esifika umuntu into zakhe ekhaya bese siyamthwebula ngifuna ukuzwa ke la ukuthi ke Makhosi ngifuna ukuya kuwena Makhosi Majola ukuthi wena ungubani kahle Makhosi ngimangela lonke ngibingelela uNkulunkulu Khehlelezi eMakhosini sonke. Mina nguMajola uPhankomzane ubani macengwane ngala ngikhona uphahla. Ubasole izinja ziyamkhonkotha zithi zimkhonkotha bethe ziyamluma zimluma ngani athi cha azimlumi ngoba phela imoto yakhe iyahamba. Right ngithemba ukuthi umuntu ohlakaniphile ekhaya uzwile manje. Niyamkhumbula ngizwe hambe baleke katholakala nangu mawakhe ngiyabona ngitshela ukuthi manje ngimbambile zithi ibongo zikaMama izinja ziyamkhonkoza ziyambamba zibe zimfika zimfika usehambile wathi airport futhumane kuphi bethi bamcinga bambambi kanti usuka kumawakhe umacingwane nyanda yemkhonto ngimzwe kahle ngazoma ngimzwile ngifuna ukubuza nana ke ubaba uMaphumulo ngoba khona into engididayo la baba uMaphumulo nithele sendleleni ngakafiki la besikhuluma ngamanzi amnyama so ngifuna ukubuza ukuthi amanzi amnyama makuthiwa enziwa kanjani indlela yokwenza amanzi amnyama ikhona indlela ukuthi uwenze impela kuthiwa uyawakhanda uwenza phile amanzi amnyama ngoba phela ngikholelwa ukuthi umuntu ongumbi loyo okubulala umuntu ayenziwa amanzi amnyama ikhona inyanga ihlala phansi thina namhlanje ngikhanda amanzi amnyama phela Dokotela muhle umbuzo wakho ngepha ukuphendula ngizophendula mhlawumbe ngezinqa ezahlukene kanjani na uma sithi kukhona yini umuntu okwenza amanzi amnyama yebo sizothi kukhona kepha akekho umuntu owuhlalela phansi athi uyawukhanda manje ngoba kwawona amanzi amnyama afanele sihambe siwabheke ukuthi asuswe yini kulowo muzi ngoba wadaleki ngendlela efanayo amanye awasuswanga ngephehlelo lokhaya
amanye mhlawumbe asuswe ukuthi la ekhaya umkhulu wala ekhaya washiya imfuyo kwase kukhona izinsizwa zakhe ayishiyayo la ekhaya uma eyishiya lezi zinsizwa ke seziyayibanga impahla yasekhaya sokunokuxabana ngesikhathi bexabana nje seliyadinwa ithongo sekuphenduka kuba amanzi amnyama ngoba manje ingxabano la ngaphakathi isikhipha labantu abaphilayo bethi beyoyixoxa lenkulumo ngaphakathi ukuthi lezi ngane siyishela Afrika sezinomsindo sakwazi ukuhlala ngaphakathi asiphumele ngaphandle ohlolayo ke usezothi ithonga silibona licasuka lishingila lishiya ikhaya ngenxa yombango okanje kanje lento sibangcolisile ingakho ke gcineni bese kuthiwani ke awamanzi amnyama la awasuswanga umuntu asuswe yini asuswe ukhamba nawo futhi anendlela yawo enziwa ngalo ngoba kulo muntu ophethe ukhamba lomnyama usuke sephendule zonke izinto ezinhle zencike. So ngitshele baba Maphumulo kuyenzeka yini ukuthi amanzi amnyama uthi mawalapha bese kuthiwa kudingeka inhlambuluko futhi lento yini ake niyenze nangenhlambuluko? Mosho umbuzo wakho dokotela kubalulekile kakhulu uma sithinta izinto zomsamo noma zedlozi ukuthi yebo ke ngoba senzekile amanzi amnyama sokukhona izinto esiphambane ngazo thina esiphilayo sofa siqaleke sixoxe lezo zinto ke sihlambulukelane sibuyiselane emgqeni singabaphilayo ukuze nalabo masibahlambulula bazosamukela bangene futhi ekhaya benenjabulo ukuthi laba abantu besibaxovile sebehlambulukelene nasesigezekile sesingena futhi ekhaya ukuhle. Right, umbuzo omuhle ngiyabonga impendulo bekudokotela uMaphumulo phansi endaweni yaseZwathini owakhela eMahlabathini kodwa ke kunabantu abathi mina ngikholelwa esintwini mina ngikholelwa esilungwini. Lo mbuzo ngiyawuthatha manje kuMsamo umuntu oyena osebenza ngokwesilungu noma osebenzisana nezinyanga nezangoma kodwa yena othi mina ngisebenza under umnyango wazoza ka Department of Health. Mama uNtuli ngicela ukuzwa kuwena nanga amanzi amnyama khona right wena usebenzela isilungu ini ayalapheka yena amanzi amnyama esibhedlela? Ngibonge dokotela. Yeah. Impela kahle njengoba ngisho ukuthi ngikwa Department of Health but ukuzalwa kwami ngizalwa isinto. Yeah. Ukho konke ngiyahambisana. Uyahambisana. Kodwa ngokombono wakho mama uNtuli amanzi amnyama ayakwazi ukuthi agcine selapheka? So dokotela akaze azanikwe wa health ukuthi amalapha amanzi. Ushuthi noma singawulanda uprofessor wodokotela abaphezulu ngeke sikwazi. Ngisho sezulwini. Right, siyadlula-ke manje siyagijima siyalana. Ngifuna ukuzwa-ke njengoba ngisho ngithi ngithemba ngithi ngiyangena endlini ngahlangana nodokotela bekhona. So namhlanje ku-free ukuthi ngibuze nanoma yini engifisa ukuthi ngiyibuze. Umbuzo wami lo ngizothatha ngiwuqondise phezulu le umama egcinele labana umama othe usuka esikhaweni umama uQwabe, am I right? Mama uQwabe ngicela ukuya kumama uQwabe ukuthi mama uQwabe ngiyakuthanda ukuhlola mina. Ngiyathanda ukuthi okukhulunywa uDlozi ngikhulume khona kusuke kukhulunywa iDlozi. Kuyenzeka yini mama uQwabe ukuthi iDlozi uthi usahleli likutshela ukuthi lo muntu lo njengoba ngena la ngeke azalapheke noma ungaziyo ukuthi ngeke azalapheke or iDlozi litshela ukuthi cha akanankinga ngitshela ukuthi aphuma ihambelana nkinga. Akhosi ake ngibonge kakhulu ke mkhulu. Kuyenzeka mkhulu fica ukuthi kwesinye isikhathi umntwana mangabe ezohlola bese ulalela idlozi bese uthola ukuthi inkinga ayikho edlozini but inkinga ikhona abantwana ngoba abantwana sekunezinto eziningi esezenzeka fica ukuthi abantwana mhlawumbe kunengxabano nodadewabo ngendlela enza ngayo fica ukuthi umntwana omunye akakhuzeki akalawuleki uma umkhuza wena njengomzali umntwana akweqe ngaphezulu ebese ekhaya becabanga ukuthi hayi mhlawumbe uthakathile kanti uthola ukuthi umntwana akathakathanga umntwana uhlulwe ukulalela umntwana uhlulwe umzali uma emtshela umama uma embeka nomntwana abeke lo mntwana usuke ungeke uzumelaphi ngoba kufuna ukuthi umama athathe umntwana amkhulise ngendlela ingakho baba Khehlelezi thina esikhuliswe kakhulu ogogo ugogo ubehamba nawe ayesontweni enzelane enzela ukuthi ukhule wena wazi ubaba uNkulunkulu lithi le Bible ihlonipha uyihlo noyokuza izinsuku zakho zandezweni uma wena ungasahloniphi wena usuphendulile wena usunesiqalekiso ake ngizwe lana mama uBaba wena kahle into odila ngayo kakhulu endumbeni yakho yini othi mina ngispecialize ngayo kakhulu? Angithokoze kakhulu ngibonke mina kakhulu uMakhosi uQwabe ngoba ngisho ukuthi ngilalela idlozi mina kakhulu sivula inhlanhla
Kutholakala ukuthi umntwana akasebenzi mhlawumbe ekhaya libaningi alisebenzi. Ufuna ukuthi mina ngumakhosi ake ngilalele phela ukuthi kwavalwa ngehlahla kuleli khaya kwenzakaleni. Ebese ngilalela ngithola ukuthi mhlawumbe avuki umsebenzi womlungu la ekhaya. Mhlawumbe kuyenzeka ukuthi la ekhaya banedlozi kakhulu mhlawumbe khona umkhulu noma khona ugogo owayeyisangoma. Wahamba lento waseyishiya la ekhaya. Uma eseyishiya lento la ekhaya bese kutholakala ukuthi ufuna ukuthi umntwana ahambe ayothwasa noma umntwana fanele ageze idlozi noma fanele kudlule enhlambulukweni ukuze ugogo noma umkhulu wayeyisangoma bese ligezwa leli dlozi lakhe. Ngale kathi ligezwa leli dlozi lakhe bese kuqaqeka izinto zabantwana egcekeni. Right, bevumakhosi uqwabe laphana. Uma esakhuluma umakhosi uqwabe kunombuzo ovukayo la engifuna ukuthi nguthathe ngiwulethe kubaba uGatsheni udokotela la esandleni sami sokunxele. Baba uGatsheni, kunomuntu osekhaya njengamanje ukuthi mina umkhwenyana wami noma mina umakoti wami wayekade eneyigubhu ethwele noma wayeneyigubhu esasihlala sihlaba njalo sithatha igazi siyolifaka khona nathi siphuze igazi, kodwa sowadlula emhlabeni. Njengamanje sesixakane nento la asilali ngisho la ekhaya. Yini okumele siyenze? Izinto siyayibona ziyaphela. Ukhona into enjalo noma futhi uyakwazi ukuthi abantu babuyisele empilweni yabo kahle lapho ubala? Ngibonga dokotela. Ikhona into enjalo exake kakhulu abantu uma sebesele empilweni ngenxa yento eyenziwa umuntu okade ephila la ekhaya, ahamba landa izinto angabatshenti lezi zinto ilandephi lezi zinto zenzani, zaziwa kuye kuphela. Zisala ziba inkinga kakhulu ngoba uthola sesihlaba noma umnikazi wazo esafa, ziqhubeke nomsebenzi ayisayingenisa imali, seziyahlaba kuphela. Sekufanele ke manje lezi igubhu zifunwe phela uyithola ukuthi wayeyithathe lo muntu ngoba umuntu owazi lezi igubhu umnikazi wazo owazakhayo ukuthi lezi igubhu mase kufanele zidanjiswe amandla okusebenza kwazo kabi kufanele zenziwe njani. Ungazakhanga nje akukho lula ukuthi lezo gubhu ngakhulu ukuthi ngazi ngoba awusazi ukuthi wayefakeni phakathi. Funa into ukuthi indaba efuna umnikazi wayo ukuze umnikazi wayo alawule ukuthi cha ibuyiseni igubhu ingane ngasebantu bani nilethekile. Omunye athi letheni igubhu ifakene emanzini zoqhuma seqhuma kini zihambe igubhu. Right, udokotela uGatsheni lo kade ekhuluma ngizogijima ke njengamanje ngeke umakhosi uzawo all the way from L60. Khona umbuzo kezombuza wena umakhosi wakho ungixolele ngoba L60 kudume kakhulu ngale manje. Kunalento kuthiwa impela mawukhompyutha intombazana mayishela indoda nentombazana yase-60 kayikhohle leyo ntombazana ngoba iyogcina iphelele e-60 vele iyoyithatha indoda leyo ntombazana. E-60 ikhona into kuthiwa idliso lamadoda bagcine indoda isidlisiwe impela isigcina isilandela intombazana yase-60. Makhosi. Ngibonga kakhulu lo mbuzo obuzayo. Makhosi iyenzeka lo nto ngoba phela insizwa mayifuna intombi iyashela. Kodwa mayishela ibona ukuthi iyahlulakala. Iyakwazi ukuthi ihambe iyozama ukuthina phela enze kube kwazi bana iqini. Ifike lapha intombi seyithambile. Siyakwazi ke Makhosi ukuthi ukwazi ukuthi phela ucumuza amagaba athi intombi bese ikwazi intombi. Uyawazi ukuyigaya lentando nawe. Makhosi. Yezwa kuthiwa amadliso ahlukene cishe kaningi. Kuthiwa kunedliso lehlanga, kunedliso lokudla, kunedliso la. Amadliso aziwe namangaki ahlukene kanjani? Makhosi. Ungasabi ngoba phela odokotela sodokotela izinto zesintu lezi ziyakhulunywa. Sifuna ukutshela abantu sibafundise ngolwazi. Mangaki lamadliso enukubi nobuhle bedliso yini? Makhosi kuyenzeka amadliso akhona abamathathu. Kuyenzeka lokhu ukuthi udlise edlini. Kuyenzeka lokhu enhlanga. Kuyenzeka Makhosi nokuthi umthinte nje umuntu. Makhosi. Makhosi. Umthinta kanjani ngoba umthinta nje Makhosi njalo uyonakala. Ba umthinta esontweni Nkosi yami base. Manje umthinta nje Makhosi emahlombe njalo uyathamba umuntu. Abe yimvu. Makhosi kodwa ke ubuhle nobubi balezo zinto yini? Makhosi ubuhle kodwa ke funeka phela lo nto lokwazi ukuthi lo muntu enza lo nto lokwazi ukuthi wenze uqinisa ikhaya umuzi hayi ukuthi uvela usuke nje usuke nomuntu ngaphandle kokucitha umuzi womuntu. So ubuhle bakho ukuthi uqinisa umuzi. Uqinisa umuzi. Ububi bayo ke uzwa hayi kubi
Yilokhu kuhambe phela amakhosi wabo chitha umuzi kumuntu. Akubuhle lokho gogo. Oh, nanokuthi masebebulalana abantu. Hayi yabona masebebulalana abantu kubi kakhulu makhosi. Selisebenza lezi Sifake yeso kakhulu. Bese siya kumakhosi laphana uMajola. Makhosi uMajola wena yini le oyiyona othi mina ngipheka kakhulu ke lento engidume ngayo. Ngiyabonga-ke lapho mkhulu into engiyibuzayo. Hayi mina ngidume nje ngokulapha ikhanda leli eke kuthiwe i-meningitis. Umuntu wekhanda umuntu ophethe i-meningitis akena ohlangana bathi elingapheli. Oh. Ngiyakwazi ukuthi ngimsize kulona. Uma uphethwe izibhobo ngiyakwazi usuthi ibhobo idlula abantu. Ibhobo lezi amahlaba. Yebo, ngiyakwazi ukukusiza lapho. Uma umuntu uthi uphumela ingemuva lakho bakubiza ngokuthina belokhu ama-pies. Yes. Ngiyakwazi futhi ukubuyisela lo ngikusize nginabo abantu abangathi impela izinto esengikutshele zona bethi hayi singamana sithi impela. Uyasebenzisana no-Department of Health umnyango wezempilo? Ngiyasebenzisana nawo. Umnyango wezempilo ngoba unompilo unathi. Okay, unompilo umama. Umantulu. Ake ngizwe baba uMaphumulo, ake kuthiwa umuntu uyafika kuwena ukuthi mawuthi uyambuka umbone ukuthi lo muntu angathi uyagula udinga ukuya kudokotela cishe uphethwe i-HIV and AIDS. Entweni enjalo esimene esikanjalo uyenze njani? Ngibonge dokotela umbuzo wakho omuhle kakhulu. Ngoba senza lo msebenzi nje dokotela, kubalulekile ukuthi sixhumane nabo abantu asibalaphayo. Sibabuze futhi nemibuzo asingasabi. Okokuqala nje emase efikile ngaphambi ukuthi sihlole noma mase sihlolile ngaphambi ukuthi sikhiphe ikhambi simkhiphayo. Sibanibani okhona namaphilisi owasebenzisayo. Uma uwasebenzisa amaphilisi awahlobo luni lwesifo. Ngoba ngeke ngikwazi ukumbuza ngqo ngithi unayo yini amagama amathathu. Ngoba abanye abantu basasaba ukuzibika nokuzazisa. Lezo zinto zibalulekile-ke mekhona amaphilisi awadlayo sokulapho okuxhunwana khona-ke manje ngokwemithi-ke nangokwadokotela ukuthi-ke ngoba mina ngizokunika lokhu ngizocela amaphilisi akho uwasebenzise ngale ndlela ngizocela imithi uyisebenzise ngale ndlela ungawayeki. Awukho umuthi engizowukhipha ngonika umuntu bese ngithi mina ungcono kunamaphilisi kadokotela ngoba kuyabanjiswana impilo yomuntu fanele iyiphambili. Ngizwa kahle le ndaba yakho baba uMaphumulo, kodwa-ke abantu bazofisa ukuthola iy'namba zakho ngoba bathi ukhuluma kahle imithi yakho ayixabani nezinto zamaphilisi. Inamba yakho ithini? Bakuthola apha abantu? Bangithola ku-082 082 54 54 56 56 962. 962. Baba uMaphumulo utha inamba yakhe 082 545 6962. Ubaba uMaphumulo endaweni Basemahlabathini Everlem. Mama uMantuli nompilo khona abantu abazofuna ukubuza imibuzo kuwena bathi cha ngaya kudokotela wayenza ukuthi nokuthi angi-understandanga kahle lanto ngicela ukubuza kuwena mama Mantuli makunje kwenziwa njani. Inamba yakho ukuba advisor utholakala ku 061 65 62 389. Community health work nawo makuthi unompilo usendaweni kunodokotela zama ukusebenzisana nabo bayancoma kakhulu ukusebenzisana nathi ngendlela enhle kakhulu. Babukatsheni inamba yakho bakuthola kuphi? Inamba yakho ithi 076 79 577 17. Ubabukatsheni laphana into edume kakhulu njengoba nike namuzwa ekhuluma kahle kakhulu ngento ekwelapha ehlaziya futhi ekhuluma inamba yakho uthi 076 79 57717. And then Makhosi uzange ithini inamba yakho? Inamba yami Makhosi ithi 076 730 6293. Makhosi laphana nizwile bomama uthi ungavumi ukuchithekela umuzi wakho sikhona. Hayike siyamazi-ke uyayenza lento yakhe impela ibiza ichitheke uma esehluphike eGoli esehluphile eCape Town ngibelele ibhasi ngibele ibhanoyi uthi impela ngiviyela kuMakhosi uzake manje ma inamba yakho usuyilahlile fonela mina nginamona ngizoninika inamba zabo bakhona nje endaweni la mawufika okweyinyanga-ke Emahlabathini Everlem nivele nithi siyalapha ey'nyangeni uyosho ifunayo wena siyokuthatha sithi ma usudukile dukela ngaphi mina ngiyokuthatha ngikubeke mina. Makhosi uMajola ithini inamba yakho? ithi 083 88 59 394. Makhosi uMajola odila kakhulu ngama-piles
wanothi impela ngine-manager ethi isikhanda lingapheli abantu abanye sebaze babhema insango babhema ama-drugs kanti ababoni ukuthi leli khanda leli lihamba nemkhuba phakathi thinta uMakhosi enambeni ethi 0838859394 uMakhosi Majola. Makhosi ekugcineni uqwabe Makhosi uqwabe ithini inamba yakho? Makhosi it's 072 311 29 28 Makhosi uqwabe lapha endaweni yaseSikaweni maybe umkhaya wakho ukuthi inamba yakhe ithi 072 3112928 Abakhosi kade bekhona njengamanje ake ngigijime ngiyophuza amanzi mangiphuza amanzi khona abanye ngiza nabo abokugcina maye kwashuba e-studio. uNkulunkulu anibusise mina nani angibaleki kodwa ngisawuphuza amanzi ngiyabuya. Uthubusuzwile ngesimonyo sika Prof Khehlelezi esikwenza ube nogazi ebantwini uthandeke kakhulu nasemsebenzini. Isimonyo siyamsebenzela kakhulu naloyo suke efuna umsebenzi. Phuthuma manje emakhemisi ethu uzitholele wona lo khokhovula wesimonyo uguqula impilo yakho. Ngeminye imininingwane sishayele ucingo ku 071 130 7808 noma ku 087 550 1177. uProf Khehlelezi ake lapho ugila izibanga. Right, sengiphinde ngabuya-ke njengamanje ngiyazi ukuthi wonke umuntu la khona uyasho ukuthi impela Khehlelezi awusheshe ugoqe manje ngoba seliya ilanga nalo selibuyela kunina njengamanje. Ngiphethe abangoma ngiphethe iy'khokho zakho lezithi siye sithi Zulu indlamuva siphinde sithi Zulu isinamuva liyabukwa. Njengamanje-ke isinemuva ziyabukwa zithi zona ngifuna ukuthi ngidonse ngathunga ngapha ngidonse ngathunga ngapha ngeke ngizwe ukuthi bona bangiphatheleni kodwa before ngiqhubeke ngiye laphana kunombuzo engifuna ukuwudlulisa omncane ukuthi ngiwubuze la kubantu baka-Department of Health umama la umama ubani? Umama Mdletshe osuka kuphi? e-Portland e-Ward 60. Right, ngicela ukubuza mama Mdletshe la ngoba ngiyakubona impela nawe ugqoke njengabantu baka-health. Ngicela ukubuza mama Mdletshe ngomani idlise eli-right yesiphi lokuthi umuntu amdlise noma umuntu inhlanga noma yini ngokwabo kwe-health eliphi idlise eli-right? Ngibonge Dr. Khehlelezi. Yeah. Angizosho ukuthi khona eli-right khona eli-wrong. Yeah. Kodwa leli Dr. Khehlelezi ngoba ngike ngezwa bekhuluma abalaphi bendabuko bethi khona elokudlisa ngaphakathi. Yeah. Leli elokudlisa ngaphakathi Dr. Khehlelezi asivumelani thina abezempilo nalo kakhulu. Ngoba kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi umuntu uyadliswa ngaleli dliso useyakhwehlela. Yilapho esingenelela khona-ke thina bezempilo sesifike siyamthesta ikhwehlela buya ama-results sekutholakala ukuthi une-TB. Bekade uyidliso yena uthi idliso asivumelani nje nhlobo nedliso thina nendaba. Umbuzo uthi seniyizinyanga ezinini seniyahlola izi. Ngibone kanjani ukuthi niblame omakhosi bami ukuthi ibona idliso labo leli lidala i-TB? Cha, asizona iy'nyanga Dr. Khehlelezi kodwa ngokwezempilo okuyinto engenayo ewumuthi ifike yenza i-infection ngaphakathi esifubeni umuntu. Yilapho-ke esiye sithole ukuthi amapheshenti amaningi umuntu usuke edlisiwe ebese sithola i-TB yande kakhulu emphakathini. Ake ngivele ngigijime kakhulu njengamanje ngoba sekonakele ngigijima ngo-fast lane angidlali nempela ungabe sangiphazamisa nawe ungabe sasuka manje kuleyo foni yakho uhleli kanjalo uhleli nodokotela uKhehlelezi phansi endaweni yaseThekwini ezweni lase-South Africa lapho engikhona endaweni Basemahlabathini Ward 60 masikhuluma ngokwepolitiki sithi thina sikhuluma nje siyayihlaziya kahle uma ufuna ukwazi ukuthi ngempela lesi sigodi esingaka esiphethe iy'nyanga ezingaka wena uma ungakafiki emahlabathini ungakafiki kulezi zandla zalabantu ade bela cha ukalashwa hayi awukalashwa ngempela yabona njengamanje ngiyakutshela ngempela awusuke uKhehlelezi suka uKhehlelezi awuye kulabantu ade bela ngibona ukuthi kuyoyenzakalani uma unganamona futhi uyodlula kimi ungibonga ukuthi Khehlelezi ngicela ukudlula ngonika udrink cha ubuphethe abantu ngempela ngoba cha izinto bazenza futhi izinto zenzeka ngisuka manje esandleni sami sokudla nginyuka phezulu ngiyaphezulu ngiyakumakhosi makhosi ubani lo makhosi olana ngoba uyacabanga lo makhosi uyabona ujulile ucabanga umuntu wrong makhosi lo muntu ucabanga makhosi ucabanga bathe esontweni la ministry batha fire right makhosi bani lona enginayo makhosi bani Mampingi. yes usuka kuphi makhosi Mampingi Ngisuka eBizana
Eastern Cape. Yeah. Ngisebenza endaweni yasemahlabathini. Iy'thakazelo zakaMpinge zithini? Zithi indima womntwana ngokuqoshe engabanali ifanele amadoda yithi ngicose izima ukuthi masihlala emakosini. Makhosi amakhulu. Makhosi uMpinge phansi eBizana mkhaya wami sithi masisuka sigoduka siphuma ngoline owodwa project 15 siyoshona khona noma siphume ngeMaritzburg siye khona. Makhosi uMpinge ke njengoba nemzwile ke la esandleni sami la esaka left angidluli futhi khona makhosi ngimphethe niyambona ugqoke ne-gold khaki laphana iy'tatulo zakhe uyasho ukuthi hayi ubhizi impela. Makhosi bani loyo ngimphethe la? Ngibingelele emakosini. Yeah. Umakhosi uNgcobo kodwa ozalwa kaMbali. Yeah. Ehadini kwaJali. Ngumbali wemimba kamanje kumazulu ngokuncane. Ngizobuyela kusasemzini wami ngoNgcobo umakhulu uMashaya Mahlangatha Shumayela ebengizixhumayela. Ngibingelela kakhulu ngiyabonga udokotela. Lalela-ke kunento engiyimakile kunabanye njengamanje uhleli lapho uyayibuka le video ekhaya uyibuka uhleli nomkhwenyana uma ungambuza ukuthi lo mkhwenyana wakho noma le boyfriend yakho uhleli noba iyakabani isibongo awusazi. Okay-ke uyasazi isibongo sakho iy'thakazelo zakhe zakabani hayi Khehlelezi hayi awusiyeke bandla ngimazi mina isibongo ngoba sewabashintsha babaningi. Uyamuza umama ushaya ipoint uthi ake ngiqale ngithakazele abasekhaya kithi mase ngisuka ake ngithakazele abasemzini ngoba kuzofika isikhathi lapho kufanele ashise impepho khona kumele aqala kubiza abakho bese biza abasemzini. Wena uyakwazi ukubabiza abasemzini? Well mame, topic for another day. Ake ngize laphana kumakhosi phezulu laphana. Makhosi ubani makhosi? Umakhosi Umlaba. Makhosi Umlaba. Osuka kaSonkomo. Osuka kaSonkomo. Yeah. Umlaba ke osuka phansi uthi usuka kaSonkombe njenganamhlanje ke siyahamba njengoba ngishilo ngathi sesiyoyigoqa uhlelo lwethu sesiyolibhala kodwa ke ngeke simvale sikushiye ngaphandle kungakabi nalo ulwazi siyoyiphendula iy'mpendulo lezi imibuzo lokuyibuza yona siyohamba siyiphendule. Makhosi Umlaba ngizoqala kuwena lapho kurongo yini ukuthi abantu besifazane noma iy'ngane ngoba ngeke ngezwa usise ekhuluma lapho kwa-Department of Health ukuthi izizwe ziyachitheka kurongo ukhipha isisu yini kuwumuntu wesifazane? Kurongo yini ukwenza i-abortion ukhipha isisu nje emakhosini? Kurongo yini ukukhipha isisu uma ngibuza kuwena Mamlaba? Bonke Khehlelezi kulonga kakhulu lokho. Kukhona ukuthi nathi qobo manje uyingane siyakhuleka zincane thina siphinde sizoyikhipha isisu thina kulonga. Manje uma sesikhiphile isisu kufanele lenze njani? Let's say ukhona umuntu obukayo njengamanje lo muzo ngizokuthatha ngumphose phezulu eBizana siya laphana kuMampinge kumakhosi uMampinge usesikhiphile isisu kuMampinge umntwana useyafisa ukuthi ngiyabezwa uMamlaba uyasho ukuthi into lento i-wrong usefisa ukuthi manje alunge ulungiswa kanjani umuntu wakhipha isisu? Umuntu olungiswa xa ekhithwe isisu kuba khona izinto ezimphatha kabuhlungu emzimbeni wakhe ubona ukuthi uhamba kahle egazini lakhe. Umuntu olungiswa esiswini futhi uyahamba uyisuka emntwini mayisemntwini afike alungiswe alashwe aphekwazi ukuphila ngoba ma engayilungiswanga ukuphila usho ukuthi angahamba aze ahambe ashone. Into yami makhosi ngike ngezwa makhosi uNgcobo ubongela abasemzini ngifuna ukuzwa ukuthi usufikile emzini ufike wena wagana uthema ugana walokuthi uhambe uyehlola into wathola ukuthi umntwana wendoda yakho okubiza ukuthi u-stepmother wena wakhipha isisu lento uyafisa ukuthi ilunge umuntu usefisa ukuyilungisa umshwelezela kanjani umuntu okhipha isisu wamosha idlozi lala ekhaya ukwenza kanjani lokho? Kuyenzeka babona sikhipha uthola ukuthi uzohamba mhlawumbe uyozwa uma kusabana ufike uzodla umuntu wakhipha isisu lo muntu okokuqala wakhipha isisu akazange azageza uthola usenomnyama anawo kumele lo muntu agezwe ngoba kuyekuthola ukhipha isisu ingane yakho lengane ifune ngelinye ilanga uqanda ingasekho emhlabeni kodwa ngoba kwawumuntu wephume kwena kumele lo muntu agezwe ukuqala nje ebese yenzelwa something ingane iqanda lona igazi layo. Right, umakhosi uNgcobo ngifuna ukuthi makhosi uNgcobo ungakabaleki kwena
Ngiyabuya nje kanjalo ngifuna ukugijima ngiye la ka health futhi kwezemtholampilo noma ngiyeke lapha ka department umnyango wezempilo. Yezwe ukuthi ikhona into wrong ukwenza abortion ngokwenu ngokuhlangothile. Wrong ukwenza abortion. Yeka ukuthi nawe umZulu wesintu engibuza ukuthi ngokwenu wrong ukhipha isisu. Cha thina ngibonga Dr. Khehlelezi. Thina ngokwezempilo akukho wrong ukhipha isisu. Jesus. Ngoba umuntu nomuntu unelungelo lakhe. Kungenzeka ukuthi umuntu uma ekhipha isisu usuke ebona ukuthi ngeke ekwazi ukukhulisa ngendlela efanele leyo ngane. So uhulumeni wabona izimo ezenzakalayo yidandali ingane ezilahlwayo ukuthi akube semthethweni ikhishwa kwezisu. Kodwa ngokwezempilo nothi ngokwelapha kwendabuko. Wena ungavuma umntana wakho ukhipha isisu? Ngokuthi ngumZulu Dr. Khehlelezi. Cha ngeke ngivume. Uyoshaya ungavumi mfowethu. Kanjani? Ake sisuke ngesigijime sibuyele kuyini Makhosi Ngcobo. Makhosi Ngcobo ngiyakubona ugqobo luphelele futhi ngiyezwa abantu bekhuluma ngayo ngaphandle. Njengathi mangihamba ngolunye usuku ngiyezwa kukhulunywa ngawo. Yini le ngaka kanti wena oyenzayo emangaza abantu ngoba ngizwile impela taxi driver bakhala ngawo. Yini le ngaka oyenzayo wena emangaza abantu? Ngibonga Dokotela. Mina especially engibushilaza ngaso. Yeah. Umuntu uyefika nengane namahlaba. Yeah. Ngiyakwazi ukumsiza lo muntu noma ngabe ukhakhanya ingane seyishile. Ngiyakwazi ukuthi ukhakhanya ingane. Kuthiwa sisabi kwenza umagobongo kodwa nje ingane noma kuthiwa iphethwe amahlaba le isiphefumula kanzima. Makhosi ngapho phezulu mampinge ngifuna ukuzwa ukuthi wena le odila ngayo kakhulu odume ngayo kangaka yini le? Makhosi ngikhuluma noMakhosi Khehlelezi. Yeah. Into engidume ngayo mina ngidume ngokuhlola kakhulu nokuthatha online. Yeah. Ukuhlola kakhulu. Ngicela ukuzwa la ekuhloleni kwakho. Ukuhlola kwakho ukhipha amathambo phansi noma uthandaze noma nje umuntu vele usuke nasereyidweni ngamtshela. Makhosi ngikhuluma noDr. Khehlelezi. Ngikhuluma ngokuthi mina ngishisa impepho ngikhulume nomuntu okanye ngigwade icuba. Ukugwada usuke ulichitha ulifake emakhaleni bese ukhuluma nabantu abadala. Ake ngijombe ngigijime ngele wena ngeke ngishiye Makhosi. Mamla. Khuluma nami yini le wenza kangaka wena? Okwani ukuthatha ingane ukuthola esikoleni. Lapha abantu abanembulelo losuwenze ukuzuza kwenza ilonto. Yakwazi ukulapha nebhandi. Ibhandi lento vele iswimile umuntu mayeke yahlangana bese yashona umuntu. Okay uMakhosi umlaba ukuthi yena wenza lokho. Ngicela ukuza kumina la. Khona umuntu othi uyabuka njengamanje uyafisa ukuthi ibhizinisi lakhe liwile lishone phansi ufuna ukulinyusa lisephezulu. Ikhona into enjalo ukuthi uyakwazi ukuthi unyuse ibhizinisi lakhe sekuthali fee. Kuyenzeka. Uyenza kanjani? Mhlawumbe umuntu umenzele leso sibungu. Isibungu. Awusenze isibungu. Wenza isibungu kuphela. Ake ethi umuntu mina ngifuna ukuya kuyena uMakhosi Ngcobo kodwa inkinga yami ukuthi ngisindisiwe. Ikhona yini Makhosi Ngcobo into ongafuna ungenzele yona lapha? Ngisindisiwe. Kodwa ngizwa idlozi lami noma ngizwa lento yami ngitshela ukuthi angiye kuMakhosi Ngcobo. Yini ongafuna ungenzele yona? Phela mase yesaba ukuthi ngishisa isibungu ngoba sekunalezi zinto okuthiwa ama-sense ama-detector ezithi uma uke wayishisa vele ukukhala i-alarm ukuthi kuyasha la. Angifuni ukushisa mina i-building engiyona. Yini ongamenzela yona engayona ukushisa? Phela abanye Dokotela ngiyajabulela lo muzi wakho. Omunye uyafika athi hayi mina uma ngishisile akuzwani nami. Bokhuleka sibe sikhuleke so uMakhosi ababuye bakhuleke. Uyakwazi ukumenzela nje iswasho ukhulekela iswasho. Ezinye izinto ivuleke zakhe. Uthothi mhlawumbe beyivalwe ngandlela nathizini kodwa ziyakwazi ukuqaqeka. Ngicela ukuzwa-ke Makhosi Mampingi. Ake kuthiwa umuntu unecala la icala limmisekayo. Yini okwazi ukuyenza lapho umuntu unecala? Makhosi Mampingi ngikhuluma noDr. Khehlelezi. Into edala ukuthi uma ngabe umuntu enecala udinga ukuthi usebenzise umuthi usebenza ukuthi ukwazi ukuthi umkhipha aphume ajele kuphela icala. Right, Mamlaba ngingakushiyi ngaphandle. Umuntu unecala njengamanje sekuthiwa unecala impela selimgwebile noma liyomgweba noma isidumbu silele umuntu ufe ngesikhala.
ufike wenze njani into enjalo ngoba phela ngeke ngizwe kuthiwa isangoma singene emngcwabeni asingena pho umuntu ushonile kufanele ukhuphe isidumbu wenza njani into enjalo usithupa kanjani ngoba phela isangoma kuthiwa singene la kushone khona siyangena kwasiphi siyabathandisa kodwa ngabe umkhakhelo ungoma nikhona futhi alright bengihlangene naye uMakhosi uMamlaba uMakhosi Mampinge uMakhosi uNgcobo ngapha sibe nayo ba community health abafikile nabasivakashela namhlanje umama uMantuli oyena ophumile njengamanje uMangomane uMamdletshe okhona kodwa ke socela inamba zabo bangashiya kanjalo ngoba mhlawumbe ingane yakhe yagula namahlaba mhlawumbe ingane yakho ukhakaluwele ngaphakathi mhlawumbe nawe futhi ujapha inkabi mhlawumbe ibhizinisi yakho liphansi ake sizwe njengamanje umama Mampinge esinika amanamba akhe mama Mampinge Makhosi Mampinge sicela amanamba akho usho nje uyisho lo phezulu le namba ukuze abantu bonke nabakwenye indawo bakuzwe ithini inamba yakho mama emakhosini nje ukhuluma no-Dr. Khehlelezi Numerical inamba ithi 083 483 ithi 1677 bekuMampinge laphana ohlala endaweni yakhona eMahlabathini inamba yakhe ethi 083 483 1677 Makhosi Ngcobo ithini amanamba 076 18 20 798 Makhosi Ngcobo laphana othi ingane noma kuthiwa impela siyafa ayingafi ingane ikhona kodwa phujumani ifike yimi gijimela laphana kumama uMdletshe mama uMdletshe ukubona abantu abazofuna iadvice yakho uthini lapho ngicela namanamba akho ngiyabonga Khehlelezi inamba yami 072 93 24 142 umama uMamdletshe bese siyaphezulu kumama Mlaba mama Mlaba uInstagram wakho uthini iInstagram yakho qala ayasiqale kwena Instagram yakho mama usaqaba ngeInstagram mama ngicela ukuze YouTube yakho ithini mama YouTube yakho ithini ngicela Makhosi Ngcobo ngisho iTwitter yakhe iTwitter yakho Makhosi Ngcobo awukabi na iphone ngike ngasho ngathi ngizoyibalanga manje angidlali phela uyishare Instagram yakho mama uyishare ikhohle ku i-Instagram yakho ikhohle awe uyikhohliwe naye akazi ngishare isemdala uyikhohliwe mama ngithi uyikhohliwe Instagram yakho siyami uyikhohliwe Instagram yakho mama kodwa ke inamba yakhe ithi 079 umama uMlaba iInstagram yakhe Nkosi yami nimxolele uyikhohliwe 079 namba yakhe 400 3300 079 400 3300 ungakayikhumbuli iYouTube yakho YouTube. YouTube. Okay. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabuya ke sesenza live. Lisilindele, cishe lisilindele ngolesibili sizobuya la sizoyenza live. La nizofona khona nibuzele imibuzo nabaka YouTube. Siyacela bandla nimkhenge YouTube. Ninikeze. Ngikho siyabonga Khehlelezi ngiyatholakala kuyo yonke indawo njengoba nibona ama details nenkonzo izobe ikhona ngomhla ka4 March lapha endaweni yaseThekwini bakini yase khona lapha ke bakini Abelaphi Park Stadium. Ona lokho papa yini